Sekusile kwamgibe wensizwa. Sekonakele. Senibingelela. Dokotela wenu lo mgibe wensizwa. Ngithanda ukunazisa babukeli bohlelo lwami ukuthi next week ngizobe ngiseGoli. NgoLesithathu ngizobe ngise-Phosphorus. NgoLesine ngizoba ngise-Alexander. Nabanye abafuna izinto uyakwazi ukuthi ungifonele sikhulume ubhuke kusa early. Bazalwane ngiyathanda ukuthi nginazise ukuthi umuntu oqhamuke esefika nje kumina akakwazi ukungena, akakwazi ukusizakala ngoba basobe bebaningi abantu abasobe bengidinga. So ngicela ukuthi ufone ubhuke ukwazi ukuthi sibonisane ukuthi ukuphi okudingayo sikuhlelela kanjani. Nomuntu ofuna ngize ekhaya ngizobethela ngizomfakela into ezogada ekhaya ugodongwane uyakwazi ukuthi afone. Nomuntu ofuna ukugada amabhizinisi akhe uyakwazi ukuthi simakhele ugidinga indoda enkulu ekuyiyona egada izinto noma enza izinto ephakamisa izinto. Siyacela ukuthi ungithinte ungavela ukhamusa ukuthi baba namhlanje ngiyafika ngizolanda ugodongwane ngiseGoli. Ngiyenzela ukuthi njoba sigaya namhlanje ukwazi ukuthi uyahlelelwa yonke into yakho ukwazi ukuyithola i-right. Ngiyabonga kakhulu.